Kwenzenjani? Kade sikufuna noSandile kade kubheka. Isithini? Engangitshela ngoSandile. Hey bo friend. Sandile leyo nja awu masimba adlale ngami empilweni. Yini kwenzakaleni? Babe no, yazi uSandile ufuna wena la ngaphandle. And I'm sure ufuna ukulungisa izinto phakathi kwenu. Cha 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 makhosi. Yabo Sandile angimfuni nokumbona la ehambe khona. La kunyathela khona nje umcondo wakhe angimfuni. Kodwa kumele umnike isikhathi. Mhlambe mhlambe khona inkinga anayo. Yeah. Umehlisa umoya. Awufuni ukuzama la? Awunakho okuphuzwayo. Hey phuzwayo lana. Dlala ngami. Yabona manje. Ubuka isincane kanjani mfethu nawe usuyangiqedela. Ungizwisayo ngithi anginakho okuphuzwayo. Khululeka, khululeka yazi ngicathi khona bengiyenzile la. Ebisi-ready nje la esikhwameni sami. Oh, nansi. Letha phela senze njalo oh me uyilayithi. Eyi. Ya ndaba yini ke la? Abo kade sikubheka. Awu bese ningikhumbule. Ungabuye ube kuphi ngaphandle Ngoba kwala? phela angisho ukuthi benizokhulumela uSandile. Nisendlela kade angangizobheka Abo, uSandile. ngeke, Ngizongibhekela uSandile. Ngeke I ngeke. hope anithunywanga nje uyena please. Ngixolele nje ngoSandile. Yazi into kumele siyenze manje. Sisuka la siyahamba straight siyedlini. Siyofreshen up sibe mnandi. Sikhona lapho sikhona. Now Indaba manje. Manje usumahliphihliphi njani? Hlangana. Hayi, Angithi ningiyekile uSandile wadlala ngami guys. Hey come. Usuqalile. Untoza ayishise lokhu ngibheda la eduze kwami. Ngilambile. Yamkela upheke lapha kwakho ngoba siyeni khona. Siyakwami, oh siyakwami. Nina nifuna ukuya kwami. Siqeda nje la. Siqede nje. Nifuna ukuya kwami. Hayi, hayi bo, sekwakho. Ushem siyophuza utshwala lapha. Hayi wayini. Hawu. Futhi uhleli. Ubhekile.